Izakhamizi zeTheku ebezidinwe zigane unwabu zigcwale izitiladi ziphikisana nokwenyuka kwezindleko zokuphila. Imeya yeTheku yathule isabelo mali sika 2023 kuya 2024 somasipala yaphinde yaphakamisa ukuthi kunyuswe ugesi ngamaphesenti angu 21.91 ezindlini nakumabhizinisi. Thina abanye asisebenzi, abanye futhi abanazo izinto zokuyiphilisa abayantula. Ngesikhathi esenyusa zonke lezi zinto ayinyusa abanye uthi abathathephi benze njani ukuze bakwazi ukuthi bakhokhe lapha. Mawubuka lo 14% azonyusa ngawo and abantu bebengasebenzi imisebenzi ibiphela kunokuthi yenyuke iyaphela imisebenzi. Uhulumeni akayibukanga angimphathi ke weTheku. Izinhlangano ezilwela amalungelo abantu zigxekile umnyuso wentela. Abantu banenkinga yokuthi ama services abawatholi uhulumeni, ama services amanzi, awogesi, even nokuqoqwa kwemfucuza kunenkinga. Uma umkhandlu ugunyaza ukunyuswa kwentela kuzoqala ukusebenza ngoNtulikazi. Ngingonhlanje Phamagwaza ezindabeni zeSABC eThekwini.